Lucy, local municipality besibizile ukuzokhuluma nabantu abasha. I believe mfethu and I subscribe ukuthi i-youth ya-1976 ayilwanga impi yosuku olulodwa ukuthi ilwe ne-apartheid regime. So nempi ye-21st century ayizukulwa usuku olulodwa nempi ye-poverty, because khumbula i-background yethu la siphuma khona ukuthi sizalelwe emndenini ebuhlwempu edla imbuya ngothi. Kodwa ama-opportunities akhona manje with the changes and the developments enzakalayo in our country, ukushintsha kwe-government nama-systems nje abekwayo, ukukhishwa kwe-corruption, because iqiniso lithi zikhona iy'mali okuthiwa manilalela ibudget kuthiwa zibekelwe abantu abasha, but ifika nini kubantu abasha? Zikhona iy'mali ozokuthiwa isabelo zimali sithi kunama-millions nama-billions amangaka, afika nini kubantu abasha? Umeze kubantu abasha ngiyayithanda into eyenziwa abaqolisi municipality ukuthi bethi ake siqale sizwe ukuthi nifunani nina abantu abasha, nifuna ukwenzani, because in most cases what the government does noma abaholi into abayenzayo noma laba basemagunyeni abayenzayo bafika sebenicabangelile ukuthi sonilethele zolimo. Bazengani if that is your skill, bazengani if that's your passion, because ungakhohlwa umuntu omusha fanele enze into eyipassion yakhe. Kunomuntu omusha oyimbongi who would like to do into ye-passion yakhe ongaphiwe kwenzeni umsebenzi wezandla. Kunomuntu okwazi ukukrosha umuntu omusha ongaphiwe kwenzeni mhlambe omunye umsebenzi. So kuhle ukuthi njengoba abaqolisi municipality benzile ukuthi bethi sizokuzwa ngani bantu abasha ukuthi yini nani enifisa ukuyenza ukuzidevelopa, ngoba mfowethu kulo mbuzo obuzile ezinye zeyimali zizayiphindela emumva zingasebenzanga ngoba kuthiwa abekho abantu abafaka izicelo. Kokunye-ke mfethu sisizweni la khona sibona khona ukwanda kwe-corruption, la khona sikholelwa ukuthi the new government esingenile manje that was just voted by you bantu abasha on 29 May. Siyakholwa ukuthi maybe there will be changes that we will see. We don't know, we're just hoping. Kodwa abantu abasha ngizothi kubona bangapheli amandla, especially abasebaqolisini bane-opportunity that is very good yokuthi kuzobuzwa kubo ukuthi imaphi ama-developments enifisa ukwabona enzeka nenzelwa wona umasipala.